Ngo-21 days nje ngaze uhluleke ekhaya, ulalela umthetho kahulumeni ukuze isizwe siye phambili. Singabulawa ile corona nge-21 days nje kuphela, amalanga amancane kanje. Bonda nomndeni wakho nihlala ngenjabulo, lalela umthetho kahulumeni, nigeze izandla ngalithinti ikhaya. Uzale kolona ingangeni komunye nomunye. Bonda nomndeni wakho, ungayibukela amasopisi nje nihlalele nimajanaleni. Lutho sidalo silaphele lesi sifo, into encane kanje. Amalanga amancane kanje, sungaze uhlulwe isimo nje uphelezelwe. Yebo khona noma izinto zakho bezingamile kahle, kodwa cabangela impilo, cabangela abantu bakho. Ngo-21 days nje ngaze uhluleke ekhaya, ulalela umthetho kahulumeni ukuze isizwe siye phambili. Singabulawa ile corona nge-21 days nje kuphela, amalanga amancane kanje. Ukhona labo ababambekile ngenxa yamatoko, imisebenzi nangenxa yezinkinga ezikhona ezweni, kodwa nabo bazinakekela. Afakisa mfonyo khona lalokho okuthiwa isanitizer, lokho okubuya ukufutafuthe la ezandleni, yazi kuhambe lento okuthiwa icorona. Amanzi amancane kanje, bonda nomndeni wakho nihlala ngenjabulo, lalela umthetho kahulumeni, nigeze izandla.